Ubona inyanga izona. Inyanga ulokhu kunjani umhlongo? Ngutshela ngisho umhlongo futhi ngisho inyanga imuni le yaphezulu inyanga. Oh, ya. Ngibonile mfethu. Wena bisa futhi ibibomvu yazi. Imuni. Ibibomvu mfethu. Afe nami ngixayile uthi ngashintsha kanje ya. Kodwa yazi ngisola. Yeah. Ngisola lengane le yakuba siswa. Ike yang-WhatsApp izona. Sure. Yathi ijabule mfethu ithola ama-modules ayo wapha sonke yathi over the moon yabo leyo nto shuthi iyo lezo enyangeni shuthi njengoba isiyenze yangena ama-period yasisho ngoba sekubomvu mhlawumbe yikho ukuthi igcine yangena ama-period kwaze washintsha nenyanga yathi iba bomvu igazi lengane ibi-over the moon shuthi uma ingena kuma-period kwavele washintsha nenyanga inyanga yaba bomvu yaba igazi shuthi mangasiyona lengane le ibikuyimuni kuyobe uReal Maphosa ngoba phela uyoshintsha zonke izinto. Lo muntu kakhulu yazi loo nto ngingeze kuzuma akazi inyanga ibe bomvu